Siyanibingelela ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungster namhlanje. Namhlanje sivakashele udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami sis. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Okay, sanibonani balaleli emakhaya. Mina ngisuka eNanda, eMawoti. Usuka eNanda, eMawoti. Oh, la eThekwini. Okay, mawuhleli la ka-Black Life esikhipheni imfihlo. Ithini imfihlo? Yo, kuningi siswami engakusho, nginemfihlo kodwa engifuna ukuthi ngiyitshele uma. Kodwa before ngitshele uma, kumele ngazi ubhuti wami kuqala ngoba uma asoze angikholwa. Okay. Asoze angikholwa uma. Ngoba usuvesana mamkhikha out uma umuntu onjani ngoba uthi asoze akukholwa. Uma umuntu yena uyasithanda uma, angifuna ungasho. Kodwa uma indlela ayiyona umama othethayo ongakwazi ukuthi understand because usuke efuna lento asuke eyifuna yena ngoba usulela impilo engcono njengoba singekho right ekhaya. Anikho right ekhaya. Okay, so le ndaba le ngoba uthi uzoyitshela ubhuti wakho yena umuntu ongamthemba. Yena ubhuti wami ngiyamthemba because uma kwesinye isikhathi uyakwazi ukuthi understand ngoba vele naye ubhuti wami kukhona lokho akwenzayo amatoha wabambayo. Manje mina obenomsebenzi ongcono kunaye. Okay. So udouble thini? Okay, usithathe nje usibeke la laqala khona nesizathu uzugcina usula. Okay siswami. So okwenzeka kukhona omunye ubaba yena uRich angifuna ungasho owathola uyena umama because umama wafika ekhaya wangichazela ukuthi kukhona umsebenzi angifunelana njengoba ngiqeda isikole ade ngiqeda isikole last day. Awe ma. So uma unqanela ukuthi ngizohlala since ubhuti wami yena egundela abantu utshani and futhi imali akayitholi ngaloyo ndlela. So lo msebenzi lo badinga umuntu wesifazane ubhuti wami ngiyakwazi ukuthi awungenela so kuyangiphoqa ukuthi ngingayi esikoleni ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyosebenza. Okay. Yebo. So kade ngisanda ukuyoqala khona and ngahola. Okay. Ngahola so uma washo ukuthi ngitholela umsebenzi komunye ubhuti and futhi wafika nekhadi la khona ngabafonela. So bangichazela ukuthi kumele ngifike khona lapha ya. Nga decide ukuthi ngivuke Monday ngiye khona and bengibafonela bangitshela ukuthi kumele ngingaligqoka ibhloko. Okay. So kwangiphoqa ukuthi ngiye khona. Mengifika khona lapha yana emsebenzini ngifica kunenja khona. Okay. Nabantu bakhona abantu abakhona abahlala isikhathi esiningi ulo baba lo ohlala khona lo nemali. So uma ngimtshela ukuthi hayi ma vele kuzoclinwa la because ngendlela bambize ngokuthi ngizolekelela endlini. Oh okay. Okay. Yebo. Okay. So ekulekela yebo ma. Sorry ubaba lo ozomsebenzela umuntu omaziyo noma wazi womama kuphela. Ngingasho ukuthi again umuntu engimaziyo because uma wanginikeza i-business card leli engakwazi ukuthi ngilWhatsApp naye uma angazi ukuthi wayithola phi indaba because naye bethanda ukuthi ngisebenze since ekhaya kuhlwemi. Yeah, yadingeka imali. Okay, ngaqhubeka. Yebo. So ngaya kuyoqala ngoMonday khona lapha yana uma ngamtshela ukuthi ngihambe kahle. Ngamtshela ukuthi ngihambe kahle mase bangichazela ke ngomsebenzi wakhona esengichazela ubaba obemndeni bebengekho. So kwangiphoqa ke ukuthi naye ngimlalele because imali siyayidinga ekhaya akukho right okwangempela. So kwangiphoqa ukuthi ke ngimlalele yena ubaba ngamlalela ke ubaba wangichazela ukuthi umsebenzi ngizowenza kanjani before ngize ngiqale. Okay, so ngakwazi nathi usitshela ukuthi umsebenzi wathi uzowenza kanjani? All right ma ngingakwazi ukuthi ngikwazise ngoba hayi bekukuningi shame. So into eyenzeka wangitshelwa ubaba wangisa egumbini lakhe wangazisa ukuthi ila isikhathi esiningi ngizosebenzela khona kakhulu because umsebenzi wami uzoqala kahle ntambama ngeke uzokwazi ukuthi uqale early. So ngumuntu vele ozothumeza emsebenzini alale khona. Okay. Ngizosebenza njenge security khona. Oh uzobe security. Into engathi security mina ngangitshela kanjalo. Okay. Yebo. So yena ke ubhuti lo obengimsebenzela wangazisa wangintroduce kwinja yakhe. So introduce kuyona inja yakhe mina ngisitshela ukuthi inja nje egadayo la ekhaya mhlawumbe engizogada nayo ebusuku because ngangijwayele. Yeah, because ngangibona libe libhizi ngincika. Ilibe libhizi ngincika mina ngile ngidlalisa ke. Ngitshela ukuthi nje inja yakhona phela yikho into ekhona kanti umsebenzi wakhona ubhuti wangitshela ukuthi njengoba ngizosebenza la ngeke ngize ngikline into engizoyenza mina ukuthi kumele ngisebenzisane nenja. Nisebenzisana kanjani nenja?
ukusebenzisana nenja ngokuthi inja igcina nami singiheva singilala nayo. Ulala nenja? Yebo. Oh no, nilala naye embedeni. Like Besides in-sherish umbed. besikwenza konke sigcina sesilalana sihave isex njengomuntu Nenja. nenja. Kwenzeka kanjani lokho? Into beyenzeka bengigeza mengiqeda ukugeza inja nayo ngiyibona busy isondela kumina mina into bengiyenza bekuwukudunusa nje ngilale phansi mase yangigibela inja. Because angeke izukwazi ukuthi igibele kumina so bengivele ngilale nje ngayo ngibhekele mase inje iba busy nami. And then okay, day 1 wavuma like I'm trying to understand ukuthi ke na okay fine imali ndathi uzokholela yona 30,000 elikhathi ngiqala wanginika u10,000 because angizange size senze lutho esangichazela ngomsebenzi. so already wazi ukuthi ke na kunomunye 30,000 ozayo. Okwami ngingasho ukuthi bengingazi because waqala wanginika u10,000 esethi na imali etransport usungagoduka esengichazelile ngomsebenzi ngaheheka ke. Waheheka? Yebo. So imake so ngakhathi ekutshela ethi ke na nanti job description yakho uzolala nenja. Engqondweni yakho what happened at that moment? Engqondweni yami ngafika yafreeze ingqondo ngasho ukuthi yafreeza because like ngaphatheka kabi ukuthi how sengigibele kangaka sengaze ngifikele itenje futhi at the same time ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya ngingenayo ifeedback yento esile ngoba ngisukela umsebenzi ekhaya njengoba ekhaya singekho right and bese kuphela 2 days singadlile ekhaya. So kwakunani ukuphindela ekhaya uthwala izandla ukubabaza ukuthi hayibo ma uyamuzwa lo ufuna ukuthini uthi mina ngilale nenja ngamane kulanjwe ma okunani ukuphindela ekhaya usho kanjalo? Siswami lokho bengabalula kodwa uma ngendlela eyiyona wengekeza ngikhola ngoba umsebenzi nakho ngiwunikezwe yena andinaye akaze uyezwa kuthiwa abantu babuye nemali because khona enye ingane eyayihlala khona ngala ezansi kamakhelwane naye yenza lo msebenzi ukuthi iyahamba iphinde ibuye. So uma betshela ukuthi nayo ngizokwazi ukuthi ngishintshe impilo yasekhaya nje ibonile kuyona ukuthi kuyenzeka. Okay, so uday wakho nenja ke what happened ungasusithathe through na nje what happened uthi waqeda ukugeza ofisana nje wadunusa noma mhlawumbe khonto wayiphuza like ngizama ukunderstand like mina ngomuntu oyisaba izinja. Yebo. Okay, so ngoba ngihleka ngoba kuyahlekwa noma kushoniwe. So siswami mina into engayisho ukuthi ngafika ngayogeza. Mengiqeda ukugeza vele phekwetafula kathiwa nazi into zakho ozoyithola la. And ubhuti lo ongiqashile lana ubhale yonke into. So phekwetafula bekhona amanye amaphilisi amancane awayethe ngiwaphuze before ngilale before ngidle futhi so kwangiphoqa ukuthi ngiwaphuze lo maphilisi and bengiwaphuzile and ngizwe umzimba wami nje ukhathele and usuku ufuna umuntu wesilisa akusathatheki noma wonjani phela ngisuke sengifuna yena umuntu wesilisa because ngathi yasebenza esinyeni. So usuwaphuzile lamaphilisi and then the next thing inja ilapho phakathi noma wabona sebeyivulela. Okay, angithi inja vele nga-introduce kuyona so bengizitshela ukuthi inja vele ehlala endlini. So mengiqeda ukugeza ngifica vele inja vele ila ngimina yona iqala ngokuthi ingikhothe and futhi ngiyakenjoya lokho ngaleso sikhathi because ngisuke sengiphuze lamaphilisi lawa khona. Okay, so kuqhubeka isikhathi esingakanani lokho? Iyasebenza lamaphilisi lawa. No ngisho le relationship yakho nenje ukusebenzela lo muntu. Okay, so ubhuti usengiholele for 2 months. For 2 months. Yeah. Okay, yini ke manje le yenza ukuthi sengi right manje? Okay, so into mina engenza ukuthi sengabi right nokuthi ngikwazi ukuthi ngitshele ubhuti wami no ukuthi naye sikwazi ukuthi silekelelane sitshele uma ukuthi angisayithandi nami lempilo le engisebenza lapha yana cause asisebenzise condom nenja. And futhi inja ayigcini ngokuthi ilale nami iqale ngikhothe. So ngisaba nezifo lezi ezikhona zamarabhi eseyikhona manje esikhathini samanje ondlavuzane konke lokho. So angithandi ukuthi ngagcina sengiaffecteka ngalokho cause inja iyona umuntu. Ayiwona umuntu uqinisile. Qinisile no. So mawucabanga ubhuti wakho mase simtshela lesi story esinzima kangaka uzofila kanjani and secondly usu resignile invele
kulo msebenzi noma uvesana wanyamalala? Okay, engakusho ukuthi ubhuti wami yena angiboni ukuthi uzongikhola ngaleyo ndlela leyo because naye bese thola iallowance. Mengihola bekhona imali engimnikeza yona since yena engasebenzi nanokuthi umsebenzi uma wayeyofunela yena kwayikona ukuthi bafuna umuntu wesifazane. So ngiyacabanga ukuthi uzongi-understanda futhi kwesinye isikhathi futhi angiboni ukuthi ngeke zangi-understand. Mhlawumbe uzo-understanda because ngisho umuntu wesilisa mina ngisenaye angisamuzi umuntu wesilisa. Ikulimazile lento. Ingilimaze kakhulu. So emsebenzini uresignile noma unyamalalile wayiphuma? Hayi bengengikwazi ukuresigna because ngiyengazi ukuthi lo muntu lo unemali so angimazi ukuthi angangiplanelani. Angaboni ukuthi futhi ngiyam-expose kakhulu. So ngivele ngazihambela. So manje what are the chances ukuthi mhlambe maye kuzwa lolu hlelo la angeke acabanga ukuthi mhlambe uwena usuzokhuluma ngaye la? Angiboni ukuthi mina ngokubona kwami ngibone ngathi le njalo vele yinto ejwayele because ukube bekuyi first time bizovela ibhede ayibhede engikhotha khona nje phambili iyazi ukuthi kumele ifake kiphi and ngazama ngolunye usuku ukutshontsha ngayiphathela ama-condom la abantu besifazane because inja ngeke ngikwazi ukuthi ngigqokise ayifunanga yes ukuthi khonani yakhonkotha nje ubusuku bonke ngaphaphama ngathi ithi ngivuke ama-camera phela azosho ukuthi angisebenzi. Imake wathi ama-camera azosho ukuthi awusebenzi uyamonitshishwa yini ngama-camera? Ukuthi angazi because besuke azi ukuthi ngisuke ngenzeni noma mhlambe yinje ekhulumayo emini ongazi because bebuya ngichazela ukuthi namhlanje why ngingasebenzanga ngalo ndlela because khona usuku la ngavele ngangageza khona ngangikhathele because iyangikhathaza nje. So you telling me ukuthi ke na mawenza wona lo msebenzi lo yena usuke ebukela? Ngicabanga kanjalo because ngibone ngathi ibusiness lakhe mhlawumbe leli menza ukuthi naye athuthuke because njalo mase ngiqedile ngakusasa ekseni uyafika ezonginika imali. Sometimes bengikhola ngosuku mengenze kahle umsebenzi wami. Hayi no. Asimthinti lo ubhuti wakho ngeke asimthinte ngempela luze naye lolu daba. Asithembe ukuthi kodwa masenyanga mama uzo-understanda kodwa futhi kungcono ubuthe uyamzwisisa ubhuti. Uzomlalela yena ubhuti because ubhuti wami omdala ngiyacabanga ukuthi uzomlalela kakhulu. Uzobalula and futhi ubhuti wami akasebenzi. Okay. Njengoba ade ngichazile. Okay. No asimthinti ubhuti. Okay, asimthinti. Hello? Hawu, la ngakhala. Sawubona njani? Yebo kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma lo Lungster la waka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Okay, ngathi usemsindweni kancane. Ngwazi ungihlehlelela kancane emsindweni nje. Khona udaba olubucayi sicela ukuthi sikhulume. Yebo sengizile emsindweni. Siyabonga kakhulu. Kulolu hlelo leli uhlelo luthi sikhipha izimfihlo and lana ngihle nodadweni omncane e-studio. Uthi ke usacela ukukhuluma nawe ngoba kukhona imfihlo afisa ukuyikhuluma nawe. Yebo. Okay, ngicela ngibambene. Ibambe kanje. Sawubona bhuti omdala. Unjani? Uhloma radio. Bhuti wami uyaphila kodwa wena? Ngiyaphila. Hayi kuhle ke muphila bhuti wami. Njengoba ngilana usisi sechazile ukuthi usuka kephi. Bhuti wami angikho right. Hawu, kwenze njani? Bhuti wami kuningi and futhi nomsebenzi angiboni ukuthi usazophinda ube khona. Mana uke khona nendawo. Mina ngilana kwi-show ezemfihlo bese chazila ngithi usisi. Mana uyagula kwenzakalani? Angiguli bhuti wami ukuthi khona imfihlo ekumele ngikwazise yona. Okay. So bhuti wami khona imfihlo ekumele ukuthi ngikwazise yona njengoba wena ngazi ukuthi i-relationship yakho noma iyasebenza kahle and uma mina ngeke ezangibelieve uyazi na ukuthi uma umuntu onjani. Ayikhuluma. So bhuti wami angithi uyazi ukuthi bengisebenza nawe ubutholi allowance enkulu and futhi nasekhaya bengikwazi ukuthi sibe right ngicina sengathi ngiyanondla.
Mana-ke yebo ngiyakuzwa ukuthi uthini. Yebo. So bhuti wami into engayisho lana ukuthi ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke la ngisebenza khona because bekufana Hayi, nokuthi mana mntasekhaya, mana ungayenzi leyo nto. Uyazi ukuthi ekhaya njena sidla wena, silala wena, siyokwenza kanjani Nkosi yami, ngoba uyophinda ulithole itoho olifana njengaleli manje usuzoyeka umsebenzi. bhuti wami nami ngangifana njengawe ngangiyitshela ukuthi leli toho libalulekile and futhi li-right lizoshintsha impilo yami. Libalulekile leli toho leli. Bhuti wami leli toho leli lona elwisa impilo yami ngale ndlela le engayazi because bhuti wami into emfihle engakutshela yona ukuthi bengilala nenja. Bengilaliswa nenja bhuti wami. Umntaso uyazi nje ukuthi abele ngibalela nazo izinto futhi akube nankinga. Angisho lokho kulala embedeni bhuti wami bengiheva i-sex nenja. Bengiheva i-sex nenja bhuti wami and futhi leyo nto leyo angisayithandi because sengiqala nokuba nama-feelings ezinje. Wakumbona umuntu oheva i-sex nenja uyenza kanjani wena futhi ngaleyo nto leyo? Ubungangitsheli ngani futhi yonke le nto? Musukuthetha bhuti omdala ngithi ngoba ngitshela wena ngenzela ukuthi khona uzokwazi ukuthi utshele uma because ngiyayazi ibhondi yakho noma and ngicele nosisi la ukuthi asilekelele angilekelele. Mana kodwa manje nemali sizokwenza kanjani-ke manje kodwa kodwa ngiyikholwa mina le nto uthanda nje wena ukuvila awusafuna ukusebenza nje. Akubona ukuvila bhuti wami and mina ingiphatha kabuhlungu lento le because inja ayisafuni ukuthi ngilale nayo once isifuna ukuthi ngilale nayo ekuseni ngilale nayo ntambama. Ngicela ukuthi uze la ekhaya mina ngizokhuluma noma bese ngichazela kahle ngiqale ngibuze into sakho ukuthi ngoba angiyikholwa mina lento ngaze ukuthi umuntu ulala nenja. Bhuti wami inkinga yalokho ukuthi uma ngiyamsaba uma. Cha mina ngizokhuluma noma ngithi woza ucela uzongicela yonke lento ngoba ngiyikholwa bese kuthi ukuthi ngiyikholwa ngoba sengikhuluma kahle noma kodwa okwamanje ngikholwa nje angifuni ukukholwa nami ukuthi uzoyeka umsebenzi somusazi isimo sasekhaya. Ngiyasazi nami bhuti isimo sasekhaya but isimo sami siyangiphoqa because sekunanenkinga esinyineni engizizwayo ngizwe ngathi khona into eyihambayo because angazi noma sekwamarabhi yini. Okay, sisama okay ngicela ngiyacela uze lana sihlale sixoxe ezikwenza usiselani lento ezindabeni nasemantini ngiyacela uzosixoxeke kodwa yo ukuthi bengisaba ukunazisa kodwa ithi kunika usisi ucingo lana. Ngiyabonga bhuti wami. Okay. Unjani bhuti? Yebo. Uzizwa kanjani udadweni emncane ekutshela lolu daba? Mina ngikholwa yonke le nto sisami uyivumele kanjani yena? Angithi uchazile ukuthi ke nabebona isimo sasekhaya wacanga ukuthi uzokwazi ukuyimela. Kodwa manje uyabona ukuthi nanesinya akasasizwa kahle asazi noma uyagula yini. Ingakho edecide ukuthi uzoza la ekhaya sikwazi ukuthi si reach out kuwena sikutshela udaba ngoba wena ninomama nobudlelwano obuhle kakhulu. So manje into engifisa ukuyazi uzomsiza yini ukuthi akwazi ukukhuluma nomama. Hayi ngizokhuluma nomama ngene akawuye kumsebenzi lo udadewethu angifuni phela ngayo. Kodwa manje sele singafiki. Ya phela igazi liyakhuluma. Hayi okay no siyabonga kakhulu bhuti. Okay bye bye. Qale bangayizwa le ndaba. Hey. And I understand ukuthi ke no ubukuthi income ngeke isaba khona and ubukuthi ke nasesiphindela back to square one but uzizwa kanjani ke ngoba usukwazi ukukhuluma naye? Ngizizwe ngathi khona into esukile ngisho emahlombe and nalento bengizwe ikhala esinyeni ngizwe ngathi isiyahlukana njengoba sengimazisile ubhuti wami ngoba phela uma akuyena umuntu understanda kalula njengoba bese ngichazile. So ungathini komunye usisomncane ongilingana nawe osekingeni yokuthi ekhaya kuyalanjwa ayithole senza izinto angavumelani nazo ungathini nje kuyena? Mina kusisi ongangami osamncane njengami meqeda isikole into engayisho ukuthi abambelele ukuthi ahambe yofunda because nami angizange ngize nginake ngaleyo ndlela ukuthi
ngingakwazi ukuthi ngiyofunda, ngingakwazi futhi nasekhaya ukuthi ngibondle ngawo NSFAS. So angakwazi ukuthi udadewethu akwazi ukuthi ahambe uyofunda. Ayofunda. Yebo. Okay. No, siyakubongela ukuthi-ke nusukwazile ukuphuma. Omunye beyofela khona athule. Kodwa ngenxa yokuthi-ke na ukwazile ukuphuma, siyakubonga lokho kuhle kakhulu. Nezela-ke babukeli be-Black Life TV ukuthi emhlabeni kunzima. Sometimes senze iy'nqumo engavumelani nathi ngoba sithi sihlenge imindeni yethu. But ungacompromise ama-morals akho ne-health yakho ugcina ususengozini ngawena. Singaba Black Life TV, ohlelo lwethu uthi sikhiphe izimfihlo, sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle. Ngihleli ngedwa la ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Bye. The Black Life TV.